Ukhona umuntu ofazana ongamela lento. Ngithi ahlukana nalomngani wakho lo angimfuni. Uzokubulala. Umuntu obulala udadewabo. Angithi manje ufuna imali la. Ungathi unomngani into enje. Ngoba oqala njengoba lo mngani wakho lo uthi umfowabo wawagwaza udadewabo egcekeni. Uyingozi lo mngani wakho. Angimfuni la. Angimfuni ngicela uhlukane naye. Ngicela uhlukane naye. Ya ngizohlukana. Bingelele ngikwamukele embukelo weBlack Life TV on another episode of Izinkinga Zomndeni. I am uMlangeni Magasela. Namhlanje ngibiza uma wami la eduze kwami uthi nayo uneyinkinga afisa ukuthi simsize ngazo. Kodwa ngicela ukuzwa ngaye ukuthi yini le asibizele yona eBlack Life TV. Sawubona mawunjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo. Ngicela ubingelele umbukeli nje uthi uyabingelela kuphela nje bese uyaqhubeka ungixoxela udaba lakho. Sanibonani babukeli. Yes mami. Usibizeleni la ekhaya Sandwa. Kusho ukuthi nginenkinga ingane yami yangihlupha. Manje umuntu ohlezi ehlenyuka usengibukanise nomakhelwane. Yabo nje kumanje nje udla idakamizwa. Manje ngisenkingeni ngoba manje imali nje ulwa nemali nje la endlini. Ulwa nemali. Udadewabo me ufuna imali kuyani. Imina ufuna imali. Sonke ufuna imali. Shuthi story anaso ngempela unenkinga yokuthi la ewasha khona imoto. Uwasha imoto khona. Manje obewasha imoto ba rent ekseni, ba renta ntambama. Okay. Manje uma engenayo imali yokurenta siyavelela. Manje inkinga uqhamuka nomngani wakhe ke manje lo abasebenza naye. Ufika la umngani wakhe usho ukumqeda umngani wakhe ufuna ukugwaza yena manje. Okay. Njobe efuna ukumgwaza nje phambi kwami. Uthi ufuna ifoni yakhe. Uthi ufikile endlini yakhe wathatha ifoni yakhe. Namaspa. Into engekho. Ayikho. Hayi uyamphikela noma ayikho. Ngihambile ngawobuza la beshiye khona ifoni. Mangihamba ngobuza la beshiye khona ifoni. Ngithi awu mfana wami lo mfana lo akazange afike lo uphesi la ezoshiya lo uMandla azoshiya ifoni la. Uthi hayi ma uyishi bashiyile ifoni bahambe bobabili befuna imali. Befuna ifoni. Bebefuna imali. Mase shile ke ifoni le wasethi abashiya ifoni ke. Uthi yakhishwa umngani wakhe ukuthi ashiye ifoni. Iphume ephaketheni lomngani wakhe. Bengiyofuna ukuzwa lelo qiniso kumngani wakhe. Umngani wakhe uyaphika uma ngomlenze owodwa ngoba uthi ufuna ukugwaza yena manje ufuna ifoni yakhe la. Manje uthethi umfana hayi baboleka imali la kumina. Kufanele babuyise imali bese bebuyisela ifoni. Ngoba befuna uthenga le noba imali le bebezoyibuyisa ntambama. Manje ifoni izophuma ke mase kubuye le mali. Alright. Manje umfana lo ngefoni kufuna idakamizwa. Manje umfana lo uyalwa manje usho uqeda ingane yami. Ufuna ukuyigwaza phambi kwami. Manje ke bese ngithi hayi asambeni ke siyoboleka imali. Asizoyiboleka aphi imali ukuze sikhiphe le foni. Sazi ngingasi uzobona. Sekuhlwile manje sebusuku. Kuhlwile manje sophuma sibhekele. Hayi umfana akavelane ngiye kuyena ke umfana lo abesethi umfana makushaya isikhathi esokuthi ngiyayithatha ifoni angisayi imali ingasaboyi shuthi ifoni ngiyayigwenya. Kodwa kwenzakaleni ifoni yagwinyeka noma wagcina ukwazi ukuthola imali? Hayi ugcine phela ke wayithola phela imali ke leyo. Umfana lona lo abese ehla kumngani wakhe. Athi umngani wakhe hayi fanele ngikhiphe le mali ke bese ibuya ifoni yami wena usuzokhokhela mina. Usuyangi-owisha ke manje kushuthi sekuyi-1000. Ngoba manje uboleka imali le kulomfana wathi imali izokhokhwa. So uboleka imali kulomfana. Wathi izokhokhwa yena phesi. Kodwa uthi umfana lo bahambe bobabili befuna imali. Manje babangani basebenza ndawonye.
usethi-ke manje lo uzomgwaza phela akwakwazi udadewabo waboshwa. UNaMaspose yena umfana wakho? Umngani wakhe. Oh. Kusho umfowabo. Uthi ekhaya bamsaba. Uyagwazana vele. Wagwaza udadewabo wabuka ngazi babebangane egcekeni. Wazwayo. Okay, Sithando, uba uMandla undodana. uMandla indodana yami. So uyena ke lokuhluphayo odla idakamizwa. Uyena lo ngihluphayo udla idakamizwa. Ufika nomngani wakhe manje. Umngani wakhe lo uyingozi. Uyingozi ngoba usho ukumgwaza phambi kwami. Bengikhipha la endlini. Namasi. Ingane yami ngikhipha endlini ihamba naye uMandla. Umngani wakhe lo. uMandla uhamba nomngani wakhe basebenza ndawonye. Bayodla idakamizwa futhi ndawonye. So uyamsaba umngani kaMandla ngoba ingozi. Uyingozi umuntu wakwaza nosisi wakhe. Saba ngisho satshwa ngisho umfowabo. Wakwazi usisi wakhe. Sebuya ejele. Manje nje ubuthi yena ngeke ngikwazi ukuthinta udaba lokuthi ufuna ne1000 lapho elani 1000. 1000 phela ke ngiyabuza ke manje njoba uthi yabo njoba le mali le ngiyagcwalisela le mali le ngiyayikhipha le mali le kufanele ngabe ukhipha wena ifone yami le phone le mali le njoba sengiyikhipha isiyonke isi1000 ngathi 1000 okay ufuna sikusize ngani thina mawami ulumele naye uMandla ukuthi manje ungihluphelani kangaka ngoba ngizofa ngishiya umhlaba yabona neBP sengifisa nokuhamba emhlabeni ngendlela angihlukumeza ngayo imali usayiqedile imali yami njalo nje endlini ufika zama imali yemoto mayisayizamile imali yemoto fanele uthenga into ezishoda la nekati la gesi alisekho manje kufanele manje mina ngihambe ngiye komashonisa nango-ke manje uyiphethe imali ufika nayo endlini uyiphethe anginikeze imali encane u50 imali yonke le iyedakamizweni manje mina fanele ngenze njani fanele akakuthenga ukudla endlini akuthengi manje ukudla imali iyahamba manje yonke le mali leyo hamba uyodla idakamizwa abuye futhi athi ucela ngimsize imali yokugibela uhlupha ngisho dadewabo ukuthi ufuna uqashile-ke manje uneroom yakhe phela manje ngoba ufuna ukungenisa manje la siyalwa naye ufuna ukungenisa amantombazane awuthandi wena ma angenisa amantombazane cha phela kufanele wasikhombisa intombazane eyodwa la ekhaya manje uzohamba efaka wonke amantombazane ile nalena siyayikhulumela le siyalo ngiyalwa phela ingakho seqathi utheni namlandelo etoilet indaba nimlandele maye etoilet masedlele into zakhe lezi be-toilet akaflash itoilet kufanele ngihleze ngimlandela njalo ngithi indaba oliflash ngani ngiyamazi njalo mesedakile ukuthi me-toilet konto azoyishiya niyekele-ke letha amantombazane ekhona azolandelwa yibona azola belandelela indoda edala wena ulandelana nayo ye-toilet ngamtshela athi lo ngeke azagane akho umfazi ozomela akho umfazi unzima ngiyakutshela muncane oka95 ngempela ngithe akayeka idakamizwa kucane ngikhulumela ayeka idakamizwa angaphuzi mina ngiphuzi ngoba manje ngeke abe namfazi kufanele akho umuzi ngathi akahamba ufunda isikole uyahluleka kodwa uyile ka-matric wafeyila izifundo ezintathu usahluleka ukuqhubeka nezifundo ezintathu ila afunda khona ukubhema iy'nsango ngiyakuzwa-ke mina usizwele-ke nawe embukeli lapha ekhaya uMakamandla uthi unenkinga kaMandla uMandla udla idakamizwa izinto azenzayo ekhaya zikho right ngempela and usemlethele ngisho nabangani bakhe abafuna uphinde bamhubhe khona la egcekeni bemhubha ngabomese lapho so leyo nto iyemphatha kambi kakhulu ngoba lo mngani wakhe nakubo uyasatshwa ngoba wagwaza ngisho usisi wakhe waze waboshwa so uMakamandla udinga usizo lwethu ezi-Black Life TV ukuthi simsize kodwa thina sikwazi ukuya mngani wakhe ngoba nathi angazasigwaze bafethu okungcono zibe senze kanje asithole uMandla yena uqobo lwakhe ayikhulumele sibone ukuthi yiphi indlela esingamkhalimisa ngayo ukuze izinto zakhe zonke iqonde asimlandi. Welcome back right here on Black Life TV with myself uMlangeni uMagasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Sesikwazile ukumthola uMandla njengoba uma siluzula udaba lakhe echaza Nkosi yami ukuthi unenkinga yengane ayithanda ngendlela esimangaliso kodwa ayenzi kahle. Mandla unjani? Ngiyaphila. Sakwamukela ku Black Life TV ya eMlangeni uMagasela. Uma wakho lo angisithanda. Yabona mama.
Uma akekho right akazizwa kahle ngawe mfethu ukuthi uyamhlupha. Umhluphela umuntu omdala. Uma ngimhlupha. Usho? Ngimhlupha mama. Awenzi lutho nje wrong. Ngimhlupha mama. Akube leso sikhathi ukuthi nje sibuye phela sixabane njengomndeni. Kodwa nje nangu Mandla ukhulume nawe umtshele yonke lento atungitshela yona ukuthi uzizwa kanjani ngaye, ukuhlupha kanjani. Mandla, ngendlela ongihlupha ngayo. Ngiyacela mntanami ngakunika isikole ngathi funda usakuhlula isikole. Bekufanele manje uqhubeka nalo matric wakho njengoba ufail ifundo ezintathu. Ubhizi wena uqhubeka nezidakamizwa. Kodwa mangakutshela nje ukuthi mina ngizocela ibhizinisini because ngiyakwazi ukwenza ibhizinisi because uyabona na nginecar wash yami ngizamela ngayo manje. Unecar wash? Yebo, ngizama ngayo. Eyakho? Yethu sinomfowethu. Uba umfweni? Umfowethu lo phila nawo phezulu. Asingisikho lapho. Nangekhuluma ngomngani wakhe lo ufuna ukumgwaza uyena lo wathi wozama icar wash naye ma? Basebenza ndawonye. Uma uthi unofana umngani wakho lo othi umfowenu ukade efuna ukugwaza nje not so long ago, khuluma indaba yefoni. Yebo, sisaba nokuxabana because ifoni yakhe saye salontunjana sahamba ndawonye sasiphuzile lapho sahamba sobambisa ngefoni because asifuna ukuqhubeka siphuze. Sabambisa ngefoni and then ngakusasa yena usethi ifoni imina engithe asibambise ngayo kuba kuyena ikhipha ephaketheni lakhe manje sasixabanela nalokho sithi usefuna ukuthi mina ngikhokhele yona le foni. Ananithatha imali lapho. Sithatha u300. Nabambisa ifoni, hlobona ifoni. Hisense. So nagcina nikwazi ukuyibuyisa imali efoni. Yena wagcina elontunjeni. Ekhiphile imali athanze ubemkhokhela mase ngenakho. Uma manje ukhala ngokuthi nomngani wakho lo uyingozi ngendlela esimangalisi because ukujaha ngomesa la egcekeni and wakwagwaza ngisho nodadewabo abafowabo bayamsaba abafowabo umngani wakhe omdala. Uyakwazi wena lokho? Yebo lokho bengikwazi. Awumsabo wena ukubona ukuthi ngelilanga ngagwaza wena. Ukuthi bese siphile naye isikhathi eside umfowethu nje. Ima mfethu uyaphila nomuntu oyingozi ngenxa ukuthi usuphile naye isikhathi eside noma ingozi kuwena? Awukazi uze kuthiwa abantu abangani bagwazene washona omunye ngephutha kade bexabana bebanga into ezincane. Kona lokho uqinisile because nami bese ngiqala ukuyicabanga leyo nto yakhe ukuthi vele umngane ongekho grand because vele angikhawatha ngasemalini. Nami ngesinye isikhathi sibuyaboleka imali mina ngimboleke mase ngifuna back yena engasayikhumbuli and then end up la endlini ngisakwazi ukuthi ngithenge isinko. Yabo izinto ekanjalo na holiday sicina sixabanisa noma iyona lento ecina ixabanisa noma. Ma uyamuzwa usuthini? Uyachaza ukuthi umngane wakhe naye uyambona usuyinkinga pha kuyena usefisa ukumiyeka. Kodwa intathe sayicabanga manje nje banebhizinisi kuzoba lula yini ukuthi nihlukane? Ngicabanga ukuthi khona kuzoba lula kodwa khona kumele kube isinqumo vele esisungula because vele lo muntu waleyanda wazi mina. Singaqhubeka nami ngedwa. Awusho futhi mawukunye kade ukhala ngakho akwenzayo akuhlupha ngakho uyantanta uyavula uyavala iminyango. Uyantanta silale la endlini uphume ngena me toilet aliflash itoilet uhleze ephuma nje aye nakubangani aye uthanda ukuya emgaqweni uyaphuza kuphela sithando sami noma toilet nokuflash itoilet usungaliflash ingane itoilet mase usudakiwe ngoba le toilet mina ngikhathe ngilokulandelana nawe hayibo ngikhathele mina ukulandelana nawe mina uflash itoilet. Ngiyaliflash itoilet. Uthi uyabanayo umfazi kodwa masomdala. Ngoba efanele uganwe phela wengane yami. Mina ngikunika isinkwa ngiyafuna ukuthi ube nomuntu osifazane ugane ube nomfazi ngoba mina ngizogcina sengila uzosala nobala emhlabeni njengoba uhlupha kanje. Ukhona umuntu osifazane ongamela lento ngithe hlukana nalomngani wakho lo angimfuni uzokubulala umuntu obulala udadewabo. Angithi manje ufuna imali la. Ungathi unomngani into enje ngoba oqala njengoba lo mngani wakho lo uthi umfowabo wawagwaza udadewabo egcekeni. Uyingozi lo mngani wakho angimfuni la. Angimfuni ngicela hlukane naye ngizohlukana. Manje ngenze njani ke mina? Ubuphi utshwala osukuphuzile ungasakwazi nokuflash?
Hayi saphuza iminof. Awu 1995 usuphuza Smirnoff angikujaji. Ugwayi. Khona lezi zinto abayibhemayo azikho into ebhenywayo la edayisa la ngithenga khona lapha ngoba lo mfana lo ngiyile kuyena ngawumbuza athi hayibo yini le lokhuza kanjani ngiyotresa lapha kwathiwa hayi kudayiswa lamaphilisi la gunywayo khona amaphilisi agunywayo adayisa lapha Mama lokuphilisa ukukhuluma ngawo ma. a red and white Awu a red and white. Ayikho leyo. Hayi konke amaphilisi. Uqamba ukhuluma phosi phela uma. Oh bonke labantu banamanga laba bekhuluma into eyodwa bawumphakathi. Uma akaphuza ngithi Akaphuza. Mina ngenze njani ke? Umngani wakhe efika nomngani wakhe Raon. Shuthi mina ngizobulawa, ngibulawele wena ezofuna wena. Leli 1000 leli athu nalo lizokhokhoba. Awulikhokhe ngani? Ngizolikhokha ngoba ngishiyenze ngizolikhokha. Uyalifuna nje manje uthi ufuna liphelele akafuni uwafu. Bese ngixoxile nawe ukuthi ngizohlanganisa bese ngiyamnika masengena. Manje ngoba efika la ekhaya esihlasela nomunye umuntu senze njani? Ngoba sengiyasaba phela manje ngizobulawa mina ngibulawo umngani wakho nabangani bakho la ekhaya. Asengikhulumile naye ngizokhuluma noma wakhe. Umuntu ongasabi uma wakhe ukhulume noma wakhe? Ngikhuluma noma wakhe. Akanamali umuntu. Usuqamba manga. Yindaba ube noqamba manga kanje wena. Yazi unamanga. Ufuze banga manga. Hayibo. Hayi. Angingazali ingane nje mina. Wena kuzo zonke izingane zami engizele. Izingane zami zo4. Wena wedwa nje uhlukile. Uyangihlukumeza ngane yami. Ayikho ingane engihlukumezayo nje kulezi ezo3. Njalo sikhala ngophesi sobathathu. Udadweni, umfowenu, usisi wakho sikhuluma into eyodwa. Ilange ulimo olulodwa. Uyasihlupha. Indaba uhluphe kanje. Ayahlupha wema. Uyahlupha indaba ungayiyeki lento oyidlayo. Indaba ungayiyeki. Ngoba uzoboshwa. Okwesibili uqedelisa kuthiwa yini? Uqedisa ikusasa lakho. Ngoba uzofa ngempela. Yabo nje lento ayisho uma uqinisile ngiyamkholwa mina uma umngane wakho uthi uyingozi. Umngane wakho ubona icishe wakugwaza phambi kwami ngibuka. Hayi umbonile. Abantu baphuma bonke bama la mina sengibuka umphakathi ke la ngasesangweni. Wasinda kanjani sekugwaza? Asawufakela lento ibhodlela uphihlisa ibhodlela la ucosha ibhodlela waphihlisa wasethi uyamgwaza lapha phambi kwami la kwenzakala ethi ufuna ifoni kanti ifoni futhi ikhisho yena umngani wakhe kulo kodwa manje sengazi ukuthi yonke into yena. Yabo manje uthi uyahlukumeza nje uyahlukumeza umzali nje. Uma kufanele be-worried ngawe akekho worried ngawe kuphela u-worried nangempilo yakhe because lo mngani wakho uyambona ukuthi akasile indaba ungamshintshi. Indaba ungashintshi nje indlela okwenza. Lokho bengicabanga. Ungasacabanga kwenze phela manje skisi. Yazi into engcono wengane yami. Awuyeka yonke into emhlabeni uhambe uphenduke lapha kuShembe. Hamba usembe ushaya ingoma lapha kuShembe. uShembe ubaba wakhe ngithi ubaba wakho usashona. Mina ngumuntu osifazana awungilaleli. Mhlawumbe uzomlalela uShembe lapha akushumayeze yonke into ayishoyo umlalele uzozama mhlawumbe ukuyiguqula impilo yakho. Ngoba mina awungilaleli ngumuntu osifazana. Yes. Uyahlonipha kodwa futhi yazi. Iyeke lento oyidlayo noma ngabe yini oyidlayo noma ngabe yini oyiphuzayo because ayihambisani nawo. Awufuna ukuqeda umatric wakho noma kuthuna ibhizinisi obosomabhizinisi negotiate kanjani ungenawo umatric ungakwazi ukukhuluma. Yindaba ubona ngathi nje awufuna ukufocus esikoleni as if ngithi hamba evarsity. Because vele without knowledge ngekwazi ukurun ibhizinisi libe successful. Iyakwazi lokho. Ngizokwenza. Ubhale nje lezifundo zakhe ezo3 mfana wami. Yeah. Emva kwalokho bese yaqhubeka because you business minded and uyathanda ibhizinisi bese uyaliqala kabusha ngendlela ehlelekile. Yes. Because nalo lizowa ngelinye ilanga la idinga icapital. Kuzwahle. Yayizwa lona. Manje bazoleba uboleka imali kubantu la bese bayahubha futhi igcine ibhizinisi ngabe successful ayibona leyo nto. Wena. Yes. Xolisa mfethu ngima umenzele iqiniso wena. Xolisa. Ungaze nje kulungile la kuthina siyahamba yasala futhi uthi ma usubiza abantu kanjani. Xolisa.
Ma uyaxolisa uthi uzoshintsha ukwenza. Ayikho indawo angahamba ayohlala kuyona ngoba sometimes nabo abangani bakwenza ukuthi yabo abafana banalento ukuthi kube ngathi uyinyoni ungenza izinto kade ngithi kunganjani ngoba ngiyabona ukuthi la kule ndawo uyayithanda le yaselokishini. Kunganjani uhambe ufundela noma ushayele ucode 14 uphuma amazwe nje uhambe ungabi nasikhathi sala uphuma uhambe ubuye nje ngaleso sikhathi uphumula isikhashana ngoba ama-truck ayahambisa. Hayi mina angizokuzama nalokho mangithola imali. Uyavele kudinga imali. Le mali leyo owasha ngayo imoto. Ya yona ngizozama ngayo. Ngicabanga ukuthi siyazama ukuthola usizo. Ubhuti ngicabanga simtholile ocwepheshe abantu abazokwazi ukumluleka mhlawumbe abone impilo ngenye indlela. Abantu abangenza kangcono kunami. Mina ngikwazi ukwenza ukuthi ngihlanganise noba u2 omunye akwazi ukubona ubuwrong bakhe ahlambuluka ukuthi okay uyalibona iphutha lakhe bese yakwazi ukuthi enze ngendlela right. Ngicabanga ukuthi umsebenzi wami mina nje personally usuphelile la. Hayi ngiyabonga ngoba sengithi nje ngiyamxosha ngisamfuna eduze wami ngoba ngizobulawa abangani bakhe. Yeah. No mfethu awushintshe ngalendlela wenza ngayo. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa sizozama ukutholela wona usizo mfethu ocwepheshe ama-therapist abantu abazokwazi ukukhuluma nawe bakululeke. Mhlawumbe ushintshe nendawo noma uvakasha nazi ihlobo engekho la ka zikhona. Hambe nje uphume nje la. Aye ko-show. Uye show Ungahlala 3 months. Noma 3 months wenzela ukuthi isimo sithi nabangani bakho bakukhohle bathola abanye abangani babo mhlawumbe ungabuya nabo sebeshintshile. Awuboni kanjani? Abalekele lo mngani wakhe. Shintsha nje umngani wakho. Nomsebenzi ushintshe. Uzobuya umqondo usu right. Siyavumelana amandla? Hayi awusavumelana. Awukhohlisi mina ngithi? Hayi ukhohlisa. Ngibuye ngizokubheka. Hayi ungabubuya. Sithembe sizokubuyisa phila. Ngizosaphila. Ndobizola ke nawumbukele weBlack Life TV uMandla uyakwazi ukuyisola isole ngezenzo zakhe nangendlela izinto azenza ngayo. Kodwa ke angithembisa kona ukuthi uzoshintsha futhi naye he's also willing ukuthi amove hamba aye kwenye indawo uma wakho semsuggestelile ukuthi akaye show. Yabo. Mhlawumbe meye show uzobuye umuntu right athi usimo sikwehla kancane ngoba umngani wakhe ngathi uyingozi ngempela. Kwayena uzombulala or abulele umndeni wakhe or angambulali yena vele afike engekho abulala umzali. So ngaleyo ndlela ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kakhulu. Mina ke ngimthanda ibhadi ngumlangeni wamagasela ngiyidedinga inkundla sengihembe. Make sure you do subscribe, like and leave the comment. Love you. It's the Black Life TV.